Nina bendlula mithedla kwezindi ihlahla nazindaba ze-1KZNTV nifundela uphilano KWITHEKU. Sanibonani. Ake sibheke lezo ndaba esithi ngezihamba phambili namuhla. Kusolwa Ushevu ngokushona komfundi empangeni. Owethe kuyibeka eqhulwini Eyengqalasizinda, kanti abaseyunisa bakhala ngokushawa indiva. Owesifazane wasemacekane ngaphandle kancane kwedolobha empangeni enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uZilibiyela uthi ufuna kwenza ubulungiso ngokushona kwengane yakhe ebefunda ugrade 8 esikoleni samabanga aphezulu kule ndawo eqhamuka eshona emva kokusolakala ukuthi idle iyobo phecelezi ngolwasemzini ama-snacks ebekade wanikezwe ngomunye umfundi kulesi sikole. Ekhuluma ke neziko lezindaba le-1KZNTV uBiyela uveza ukuthi kubuhlungu kakhulu ukuthi ingane yakhe ishiye usane oluncane. Usadunguza ebumnyameni umndeni wakwaBiyela emacekana emva kokushona komntwana ophume ephila eya esikoleni iqhamuka esendaweni wabuya esegula. Unina womntwana uthi bayabudinga ubulungiswa njengoba kusolakala ukuthi uAmanda Amahle Biyela oneminyaka e17 obefunda ibanga lesishiyagalombili phecelezi ugrade 8 ushona emva kokudla ama-chips nokusolakala ukuthi abe nobuthi. So saya baby umcheck ukuthi hlobo lona poison adlile. So dokotela into awangitshena yona yena wa-check into eyayisemzimbeni umntwana ukuthi yini edamagekile emzimbeni wakhe. So wangitshena ukuthi ithola inhliziyo ivuvukele. Umseshi wami esazothi lokhuza bathatha umchamo wengane nokudla okungaphakathi. So ezohambisa umseshi kumele kuye ePitori beyo-check ukuthi hlobo lona poison odliwe ingane. So ngisalindela uMarizayithike and ngihlungu unembeza anginawo. Okuhlungu ke ukuthi ingane yami ingishiye ningane encane. Uswana oluncane. Nami manje ingane yami iyagula. So ngine-stress ukuthi ngidlele emakhandleni ngine-stress engane umntwana omncane kuyimanje. Ikhansela ku-Ward 31 ngaphansi uMasipala uMhlathuze linxusa osomabhizinisi kanye nabangakwazi ukulula isandla kulomndeni njengoba engekho osebenzayo kuleli ikhaya. Siyafisa nje kakhulu ma ukhona usizo olungaqhamuka whosoever osomabhizinisi ongakwazi ukusondela nje kakhulu duzane nalomndeni wala kwaBiyela because akusebenzi umuntu uma womntana lo shonile akasebenzi ugogo khona nangu nomalume nayo khona abasebenzi bonke labo bantu. So umuntu ithathile initiative ngalolu hlelo likaMasipala lePopia Burial but nalo lulodwa alukho sufficient for ukuthi lingalekelela kuwonke ama-operations okufihla umuntu ngale ndlela esazi ngaho ukuthi umuntu ufihla kanjani. So sicela nje ukunxusa kakhulu ukuthi ma kukhona impela ongakwazi ukusondela ukuzolekelela. Okhulumela amaphoyisa esifunda iKing Cetshwayo uKapteni Siyanda Shangathi uqinisekisile ukuthi kunecala elivuliwe ngokushona kwalomntwana. Amaphoyisa asempangeni siyaqinisekisa ke ukuthi livuliwe icala noma okanye idokodo olibizwa ngokuthiwa i-inquest ngokushona komfundi oneminyaka ewu17 ofunda eqhamuka high school endaweni yasemacekane. Le inquest lena izophendulwa yiwo ke amaphoyisa asempangeni ukuthi sokwazi uku-establish i-cause of death. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika ukuthi abantu maphumulo emacekane. Uhlalo wekomiti lezokuhlaliswa kwabantu nokuthuthukiswa kwengqalasizinda kuMasipala ithe kuphilana mavundla uthi uMasipala usubanika imali engango-50 million wamarandi okumele balungise ngayo inkinga kwiziphehli manzi obese kuphela isikhathi eside ke ziphazamisa ukusatshalaliswa kwamanzi ukuthuthwa kwendle kwaphinde kwalanyazwa nayizikhukhula ngenyanga uMbaso April kulonyaka. Mavundla usho lokho ekhuluma neziko lezindaba njengoba eqhubeka nokuhambela kuyindawo ezeyisebenzi ukuzwa izikhalazo zazo ngenqubekela phambili izisebenzi ezidingayo. Usihlalo wekomiti lezokuthuthukiswa kwengqalasizinda khona edolobheni laseThekwini uPhilani Mavundla uqalise isonto lesibili la khona ehambela izindawo ukuzwa izikhalazo zabasebenzi kakhulukazi abasebenza kakhulu ngokuthutha kwendle kanjalo namanje uzosichazela ukuthi ngakube iziphe ezinye izezinto abasebenza bakhalaza ngazo obuzokhumbula ukuthi nangaphambilini emasontweni amabili edlule
kukhona la abasebenzi ababekade bekhalaza kakhulu ngendlela abasebenza ngayo kwaze kwagcina kuphazamiseka nokuthuthwa kadoti ekuyilona idolobha iTheku. Baba Mavundla siyakubingelela sikwamukele osukwini lwanamhlanje. Sibingelele Ntombi, sibingelele nako babukeli be-TV yakho. Uqalise inhlelo ezahlukene ikakhulu zokuhambela indawo la kusebenza khona abasebenzi bakamasipala abasebenza kakhulu ngokuthuthwa kwendle omanzi. Uzokhumbuza ngaphambilini kuye kwakhona inkinga kwaze kwaba ukuthi uyakwazi ukuba nomhlangano nabasebenzi bokuqoqa kodoti bekhala ngezinto ezahlukene. Mhlawumbe uma ungakusichazela yiziphi lezi zinto ofike wazizwa kubona abasebenzi? Asibenge ukuthi ikomiti okuthiwa HSI Human Settlement and Infrastructure okuyikomiti leyengqalasizinda kanye nokuhlaliseka kwabantu libaluleke kakhulu. Izinto ke ehamba nalo zisuka khona ezindlini ziye ekuthuthweni kendle, ziye ekuthuthweni kadoti, ziye kugesi, ziye emgwaqweni, ziye emanzini. Sesibonene ke nabasebenzi bakadoti bayifikela bona la eCity Hall, kodwa sibe sesicabanga ukuthi mhlawumbe abasebenzi beze bamashe beze eCity Hall nathi asiyikubona ke sisondele nathi kubona. Sasesiqala ke ngeunit yamanzi kanye nendle sihambele yona senza ama visit awu7 kusuka ngesonto edlule. Namhlanje ke njengoba sasiqale kulo esibili bekufana njengoba kulo esibili namhlanje siqale senza ama report back bese sibuyele emuva ke kubona siyothi eziKhalweni nani isikade nisinikeze zona ezinhle ezimbe ezakhayo nazi ke impendulo bese neza lezo impendulo ke namhlanje. Uma ungasikhumbuza iziphi lezi zinto abasebenzi abakhala ngazo? Abasebenzi bakhala kusukela emotweni zokusebenza kuya ekutrainekeni kwabo ukuqeqesheka kwabo ukuthi kubuye kubhekelelwa phela umuntu mesehlala emhlawumbe iminyaka e20 elokho ebizwa kuthiwa i-general worker ingoba ngempela engakafundi lutho nikule minyaka. Yonke leyo nto abakhala ngayo insiza ke zokusebenza ukuthi kusebenzeke kahle nokuthi ke njengoba saba nezikhukhula umsebenzi wabo wande kakhulu. Kukhona ke nanesikhalo ke sokuthi babone ngazuthi imisebenzi yabo esithathwa kakhulu amankontraka ngaphakathi bona bayibona bengakhulu into eyifunze lezo esibona ukuthi cha izinto njengohlala phansi ziqoqwe kuvunyelwane bese siyakwazi phambili. Emphakathini yakubena lezi ikhalazo zokuthi kwabona abasebenzi bawomasipala mhlawumbe kuzoreportwa amanzi ukuthi ayavuza ugesi awukho kodwa beshaya ngonyawo lonwabo ngoba besuke befuna ukuthola i-overtime. Kulezo zinto nibheka kanjani? Well, i-overtime olunye udaba olushisa ibuzo uzokhumbula ukuthi la kamasipala sekwavela nje into eziningi engezinhleke nokho ukuthi umuntu uthe yedwa uthothi usebenza u300 hours wama overtime umuntu ophilayo nje uphefumula akakwazi ukusenza isikhathi phezulu ka160 hours oyinormal. Siqoqile ke nabasebenzi ukuthi siyazi ukuthi ngoba impilo bese beyiphila isikhathi eside bethola lezi imali abayitholayo sicela ukubatshela ukuthi shame ithuba lakho seliphelile kusuka manje ngoba abantu abasikhokhela intela la eminyango nama rate payers awakhokheli ukuthi abantu basenze overtime bakhokhela ukuthi abantu basebenze in normal time. Siyabonga baba. Sibonga kakhulu Ntombi. Uyena ke usihlalo wekomiti lozokuhlaliswa kwabantu kanjalo nokuthuthukiswa kwenqalazinda kulona idolobha iTheku njengoba ebechaza izinto abazenzayo ukuhambela izindawo ezahlukene kubasebenzi abasebenza kakhulu ngamanzi nokuthuthwa kwendle njengoba ngaphambilini nomhlangano nabasebenzi bokuqoqa abadoti bebekhalaza ngezinto ezithizo kwagcina kuphazamiseka ukuqoqa kwawo udoti eThekwini. Ngotebo Hosbisi ngeseThekwini. Abafundi besikhungo semfundo ephakeme iUnisa eThekwini KwaZulu-Natal baphazamisa ukuqhubeka kokusebenza kwaso lesi sikhungo kulandela ungenami ngokushaywa kwendiva kwezikhalazo zabo osekunesikhathi eside beyibikela abaphathi balesi sikhungo. Phakathi kokunye abakhala ngakho kumiswa kwemali ebalekelela ukuthenga izinsiza kufunda ungayithola imali yoxhaso kaNSFAS nosekuphoqa abanye abafundi kuba ke bajikene nelanga emakhaya. Kanjalo ke nokunye ke okuningi bathi ke bazoqhubeka nokuphazamisa kuze kubeke izikhalazo zabo ziyasukunyelwa. Zilokhu iqhubeke njalo inkinga ezibhekene nabafundi bezikhungo zemfundo ephakeme esifundazweni. Lokhu kuza ngemuva kokuba abafundi besikhungo iUnisa eThekwini bephazamise ukuqhubeka kokusebenza kwaso ngoba befuna kulalule izikhalazo zabo osekunesikhathi eside beyibeka etafuleni. So njengoba silana namhlanje bese wenza nje kube clear nje ukuthi ke siyademanda idatha abafundi ama-monthly data siphinde futhi sibrief khona abafundi abangade bangayithola ama allowances abo a-NSFAS o290 babo nabanye ade bangayithola imali zabo nanokuthi ke sineyinkinga eziningi futhi
la esikoleni ezikhona nje ezi-affect abafundi. But isinqumo esibile khona ukuthi-ke bafuna i-management ukuthi izokhuluma nabo izobanika ama-answers because thina njengabaholi abasibekile kade sasubmit ama-memorandum kade senza izinto. So njengoba silana sizokwenza kube clear nje ukuthi management ayizo-addressa bona abafundi because thina kade sizama ukuthi ama-issues abo abafundi. So njengoba belana nje bathe abayindawo until ne-campus leyo futhi ize-function if bona i-management ingakabaniki ingabaphenduli kule nqumo lezi abayishiye. Okunye okukhathaza labafundi uvalwa kwama-account abo enkampani abebewasebenzisa ukwazi ukuthenga izinsiza kufunda, kanti ivalwa nje iningi labafundi bebengakayikhiphi izimali zabo futhi-ke akukho nokucacayo ngokuzokwenzeka ukuya phambili. Njengomfundi kuyakhombisa ukuthi kahle asizwakali and sidiniwe siyayifuna imali, akwazi ukuthi singahlala isikhathi singayitholi sabafundi imali yethu okuwukuthi baze bayithathe bayisebenzise kwizidingo ezingafanele ngabe le mali living allowance and idatha siyafunda sabafundi. Kumele siyahlupheka, kumele size la esikoleni makumele ukuthi kumele sizo-attend or something sizofunda ngoba kumele siconnected, asinayo imali yokuza esikoleni, asinalo idatha lokubhala ama-assignments ethu. Kuzokhumbuleka ukuthi kakusikho okokuqala lesi sikhungo sibhekana nolaka lwabafundi njengoba kwenzeka ikhawu phambilini nalapho babekhala nangohlelo lwevivinyo olwenziwa ngobuchwepheshe besimanje manje. Yize ubhontshilo omunye umbhikisho abebehlose ngawo ukufuqa lo mkhankaso obekulindeleke ubesosukwini lwanamuhla, labafundi bathi-ke bazoqhubeka nokuphazamisa ukusebenza kwesikhungo kuze kube bayalalelwa. Starting from today, which means ngoba uyibonela nawe ngizobhasta kakhulu, zizokhala. Kumele zibuye kwi-management yakhona la e-Unisa. Iyona nje kumele ivele kubona ngoba esasikhulumile nathi kuningi sesikutholile of which khombisa ukuthi abasinakile. So kumele sabafundisa isukumele. Ey'ndabeni zibani KZNTV kube kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Umbhikisho wamalungu omphakathi ngaphansi kwesizwe senkosi yakamkhwanazi edlangezwa ngasempangeni enyakatho nelikaMthaniya uphazanyisa ukwedlulisela kwezithombo zezihlahla isibhaha kubelaphi bendabuko kule ndawo. Isihlahla ke sesibhaha singesinye salezo ke ezibaluleke kakhulu esetshenziswa ngabelaphi bendabuko ukwenza amakhambi esintu futhi sengcupheni yokuphela njengoba ngaselula ukutholakala kwaso. Amalungu omphakathi ngaphansi kwesizwe senkosi umkhwanazi edlangezwe enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal avaleke umgwaqo kanye nesango lenkantolo yenkosi namuhla kwaphazamisa ke ukusebenza. Lamalungu omphakathi kubuka ukuthi ke abekhala ke ngokuncishwa amathuba emsebenzi. Lokho ke isimo sidambile emva kwesikhathi njengoba ke kube nezingxoxo ebezikhona. Siyaqonda ukuthi ke nabo kuyilungelo labo noma ukuveza imizwa yabo kuya ukuthi uyiveza kanjani asiphambene nakho. Kodwa ababuholi kwabo khona abakhetha siyasebenzisana nako kunendlela nemhlangano esihlelile ukucacisa ukuthi lezi imfuna abayishoyo empeleni ayibanjiwe yithina asihlangene nazo kodwa siyingxenye yokuthi basizakala. Umhlangano ke ube usuqhubeka njengoba ke iForest South Africa okuyinhlangano ebhekene nabalimi bamahlathi kade ke izodlulisa izimbewu zezihlahla esibhaha okuyihlahla ke sisetshenziswa ngabelaphi bendabuko ukwenza ke amakhambi, kanti ke ucwaningo luveza ukuthi ke seziyimvela kancane lezi ihlahla. Njalo ngoSeptember kuba ne-Upper Week noma sithi Upper Month. Sihambela izikole la esibatshalela khona izihlahla, sibatshalelela ukuthi zibe ezethunzi. Kodwa sasihlala phansi kulokho sathi cha. Ake sitshale izihlahla ezizokwenza ukuthi kube nenzuzo ikakhulukazi ohlangothini lwezempilo. Yikho ngiye samema abalaphi bendabuko ukuthi cha nasi isibhaha batha sisatholakala kahle abenza ucwaningo ngakho ngoba bayasidinga kangangokuthi abaningi babo bathi bayawazi amaxolo but abasazi sona isihlahla. Sathi cha abathengelwe izihlahla uPorosha South Africa wapartnership no Saphi. Abelaphi bendabuko okuyibona bebe nenhlanhla ukuthi ke bahlomile kulezi izihlahla bathi ke njengabelaphi bendabuko bese bekuthola kunzima ke ukuthola lesihlahla bese bephoqela ukuthi bekhipheke izimali eshisiwe
ukuze ke bathole amaxolo aso. Siyabonga ukuthi sibone lesi sihlahla njengami nje bengisazi ngokusibona nje ngisesilungisise sicweciwe ngasize ngisibone nje igantsha laso kodwa namhlanje siyabonga ukuthi sisibone lesi sihlahla ukuthi siyisihlahla esinjani kakhulu lesi sihlahla siyasiza abanye ke basibiza ngomazwi ahlabayo sisiza ngisho emkhuhlaneni siphinde singene futhi uma ufaka lapha kwezokucupha mhlambe nje khona umuntu okujikijela ufuna ukubuyisela emuva sisiza kakhulu. Sizwakalise okukhulu ukubonga nokujabula ukuthola ithuba ukuthi umphakathi wethu umukeliswe ihlahla ezivela kancane okuyizona eziqeda umkhuhlane ezisebenza endaweni eziningi. Sibonga kakhulu ngoba ukuba khona kwazo nabalabandabulu bafundiseka ukuthi bayiphathe kanjani kahle ihlahla. Let's gaze indaba KWITHEKU.1KZNTV. Mina nginguSamukeliso Ngqulunga beka ngwahlangezwa. Ake siye ezitolo siyabuya futhi mbukeli nezinye zendaba zethu. Nina bendlove namandla siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo kwezona esithi ngezihamba phambili namuhla. Kusolwa Ushevu ngokushona komfundi empangeni owethe kuyibeka eqhulwini Eyengqalasizinda kanti abaseyunisa bakhala ngokushawa indiva. Agcinyelwe ugesi amabhilidi asetshenziswa iminyango kahulumeni edolobheni eMgungundlovu maphakathi nesifundazwe KwaZulu-Natal. Umasipala umsunduzi ungenele umkhankaso obizwa ngo-Operation Qoqa Amamiliyoni ngenhloso yokuhlola amabhilidi ukuthi awusebenzisa kanjani ugesi. Ihhovisi lomnyango wezasekhaya ligcinyelwe ugesi ngeinsolo zokuthi ke ukokoteliwe bungakhokhelwa kwesikhathi eside. Isikhulu esiphezulu esibambile kulo masipala uNelingcobo uthe iminyango kahulumeni wesifundazwe KwaZulu-Natal ikweleta kulo masipala imali engango-236 miliyoni wamarandi. Ihhovisi lakwa-Home Affairs eMgungundlovu liqhubekile lasebenza namhlanje yize licishelwe ugesi ngumasipala umsunduzi. Leli hhovisi belisebenzisa igenerator kepha ezinye izinsiza bezingatholakali. Isikhulu esiphezulu esibambile kumasipala umsunduzi uNelingcobo uthe bawazisile lo mnyango. Ku-Home Affairs sasiye kubona last week. Saba notify ukuthi they are owing us in terms of rates. Imali wasn't so high, it was about 600. Now, what we've discovered kuleya bhilidi is that ugesi has not been built for a while. We then notified them on Friday ukuthi ugesi wenu awubilwa and 2 you are owing us rates. Then we said i-council has passed i-policy yokuthi si-consolidate ama-bills ethu bese si-disconnect ama-services if you are not paying for ama-rates. Sakuba explainele sithe masesiphuma sase siyayilokha imitha lethu ukuze bangayivuleli bona. Sahamba sathenga ilock. Ungcobo uthe bawengezile amacala akwa-Home Affairs ngemumva ukuthi leli hhovisi lizivusele wona ugesi. Mase sibuya on Monday, in fact we were notified over the weekend, in fact on Monday morning ukuthi sebe is reconnected. I'm not saying it's the Home Affairs employees, but we placing a responsibility we own a bhilidi because you can't when we have disconnected you and the next minute ugesi usu back on, everything is operational. Then we went back to now remove our cables because that means they are now stealing and we are raising our charges now of breaching in terms of our electricity meter. Uqhube wathi njengesikhulu esiphezulu esibambile kumasipala uyena okumele achaze ngokusetshenziswa kwezimali. Ama-government departments ewonke asikoleta about 236 million. Yikole kwilist yami manje nginezikole ezu7 ekufaye ngekuzona ngiyoyiswitchela ama-services. Bese kuba ke nama-government departments esesiwavizithile. Kukonke njengoba sengishilo 236 from this 5.5 billion that we are being owed. Now you cannot have a situation where even the government is not paying us and yet we are expected to provide the services. How are we going to provide those services? Because like I said, I have to pay umngeni.
I have to pay Eskom. Now, if I don't pay them, they are going to disconnect us. And who's going to take that responsibility? It's the municipality. And in terms of Auditor General, who issues immaterial irregularities, le eshuguti umasipala is failing to collect revenue. Now, in terms of the new Public Act, if I'm failing to do that, as an accounting officer, I will be held accountable. Ungcobo uthe lo mkhankaso bazoqhubeka kuze kuphele inyanga kaMandulo. Izindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Uhlalo omusha wesigungu sabantu abasha kumkhandlu wasemzumbe ogwini oseningizimu yeKwaZulu Natal unompilo kejeza uthi inselelo ababhekene nawo njengabantu abasha kule ndawo ukusetshenziswa kwezidakamizwa emphakathini abaqhamuka kuyo ingakho ke beqhamuke nesu lokuthuthukisa abantu abasha ngokubaqeqesha emkhakheni wezamabhizinisi kanjalo nakwezemidlalo. Lokhu kushiwo kuJeze engxoxweni ekhethekele nethimba labezindaba eMagate ogwini oseningizimu nelikamthaniya. Ukwakha amathuba okuhweba ngokwebhizinisi iwona zoba impendulo ekulweni nezinkinga ezibhekene nabantu abasha basemzumbe. Inkinga lomkhandlu obhekene nayo ukwanda kokusetshenziswa kwezidakamizwa okukhuphula nobugebengu emphakathini. Emzumbe sinenkinga ye-drug abuse iyona kakhulu nabantu abasha abasanefiye yokujoyina izinto zebhizinisi. Sibone ama-resolutions sibe nawo maningi kodwa engibone kubaluleke kakhulu ukuthi sifocuse kwizinto ezo-empowerisha abantu abasha njengale youth in business iyona kakhulu esizogijima ngayo okwamanje. Kanti okuseqhulwini nokunomthelela omuhle kulomphakathi inhlelo zokuthuthukisa abantu abasha ekade kwenziwa isigungu sabantu abasha esiphumile ingakho nosihlalo eqinisekisile ukuba uzoqhubeka ezinyathelweni zekomiti elidala ukuthuthukisa abantu abasha ngeinhlelo zezemidlalo. Projects esizoqhubeka nawo abenziwa ikhanseli endala. Ikhanseli endala isebenzile kakhulu and ama-programs ekade inawo siwabonile abenomthelela omuhle kakhulu kumasipala wethu wasemzumbe. So amaningi sizoqhubeka phezwawo then siwatheklishe nalama resolutions esibuye nawo namhlanje. Kanti abantu abakhubazekile bashaya ikhwela lokuba enquyweni ezithathiwe akungagcini ngokuthi balaliswe emahotela kodwa bayafuna ukubona nabo bemelelekile emathubeni akhona. Ngasho ukuthi nje mfethu amathuba omsebenzi nokuthi babantu isikhathi esiningi egcina kube ngazi ukuthi aba-recognizewa ezini bekhona but bazo-recognizewa for ukukhishelwa out and enjoy lobo bumnandi basehotela but for imsebenzi nani bathi into eningi kanjalo. That's what I can say ngabantu abakhubazekile mfethu hayi futhi umzumbe kuphela. Ngasho ukuthi nje everywhere you go uma ungabe uchecka ngabantu abakhubazekile miningi imsebenzi evelayo but muthi uyalandela for umuntu okhubazekile awumtholi kulozo indawo lezo. Kunalokho nombani umficela ikhona efisa ukuba umuntu ongathi uyamzwela ngathi abantu bokudatshukela kanti nathi we are also human beings like the other people. There is nothing wrong ngokuba disabled. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uNkosikhona Shezi ngisemagate ogwini. Iphini lemeya kumasipala umsinga maphakathi nelikamthaniya uThenjiwe Mbatha uthi ukuvulwa kwamahhovisi esiteshi sikamabonakude somphakathi i1KZNTV endaweni yasemsinga akuzukusiza nje kuphela ngokuthi umphakathi wazi indaba ezishisayo ezenzeka kendaweni kepha-ke kuzophinde futhi kulekelele nosomabhizinisi abasakhulayo abakhela umsinga namaphethelo. Kanti ubekhuluma kanjena-ke engxoxweni ekhethekile abenawo neziko lezindaba le1KZNTV ngenkathi kuvulwa la mahhovisi namuhla. Umsinga ungenye izindawo ezisemakhaya ezintula kakhulu kamathuba emisebenzi maqhathaniswa nalezi eziseduzane namadolobha. Le ndawo ibusiswe kakhulu ke ngokuba namakhosi amahlanu. Abantu balapha-ke banezindlela ezahlukahlukene zokuzama ukuziphilisa. Abanye imisebenzi yezandla, ezolimo, amabhizinisi ahlukahlukene kanye nokunye. Kodwa-ke isiteshi sikamabonakude i1KZNTV sibone kukuhle ukuthi sisondele eduzane kwalomphakathi ukuze kuzoba lula ukuxhumana kwalomphakathi nezinhlaka ezahlukahlukene. Usekela meya kumasipala umsinga uThenjiwe Mbatha uthi leli gxathu elithathwe elesiteshi sikamabonakude
Ngokuhlanganyela ke nomasipala waseMsinga kuzolekelela kakhulu osomabhizinisi abasakhula. Cha, thina njengomasipala waseMsinga siyathokozela kakhulu ukuba khona kwesiteshi endaweni yethu, njengoba nje saziya sonke ukuthi uMsinga indawo ekujwayelekile ukuthi indawo elandela kamumva kakhulu ezintweni. Siyacabanga ukuthi ngokuba khona kwalesi siteshi izinto eziningi eMsinga sezizokwenzeka, even osomabhizinisi bethu abasafufusa njengabantu esithemba ukuthi bazokhulisa kakhulu umnotho waseMsinga, bazokwazi ukuthi izinto abayidayisayo zibonakala ecishe indawo izwe nje lonke la isiteshi esikwazi ukufika khona. Sikhulumisane namalungu omphakathi ukuze umuzwa wawo ngalokhu. Thina embonini yethu yamatekisi iThukela Fair Association into esiqikelela kakhulu ukuphepha komphakathi nokuthi sihambe siphephile sifike siphephile la siyakhona. Enye into engicabanga ukuthi sesizosizakala kiyo, sesizokwazi ukuba nokuxhumana okulula phakathi komphakathi nathi. Into nethinta ama-meeting, mhlawumbe ukunyuka kwemali, ukwehla kwemali, mhlawumbe umphakathi nawo uma kukhona ofisa ukubeka ukwazi mhlawumbe usibizele endaweni e-right nathi sibabizele endaweni efanele. Kuyintokozo kakhulu ukuthi kube khona i-station noma uhlelo le-TV. Kuyintsha kuzovuleleka amathuba omsebenzi nangami nosomabhizinisi bazokhona ukuthi ba-advertise ama-products abo noma kunesimo esiphuthumayo bazokhona ukuthi besizakale ngakho lokho. Lokhu saqala ngo-2020 ukudayisa, sengize ngiyajabula nje namhlanje ukuthi la eMsinga sesinayo i-TV ezokwazi ukusabalisela ibhizinisi lethu likwazi ukufika la singakhona thina ukufika khona lisimarkethele kahle. Mina ngiphila ngokudayisa ispinashi. Abantu abami ngibondla ngemfino yona le ispinashi. Ngihambe ngiyothenga ngizochema kanje. Ngiyejabule nathi emayizwe lakithi thuthuka kukhona abantu abafuna ukusithuthukisa. Kwaziwe ngendaba yakithi eMsinga. Ezindabeni ze-1KZNTV ngingusiyabongwa kaDuma eMsinga. Ake siye itolo siyabuya futhi mbukeli nezinye zendaba zethu. Nina besila sibonga siphinde sinamukele nisabukela zona indaba ze-1KZNTV nazo kwezona esithi ngezihamba phambili namuhla. Kusolwa Ushevu ngokushona komfundi empangeni. Owethe uyibeke eqhulwini Eyengqalasizinda kanti abaseyunisa bakhala ngokushawa indiva. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 17 rand 9 cents maliqhathaniswa nedola laseMelika libe ngu-19 rand 79 cents kupondo waseBrithani libe ngu-17 rand 6 cents kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona $1,716 i-ounce kuthi intengo kawolo ongahluziwe yona ibe ngu-$95 74 cents umphongolo. Ake sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Nina bentulo ebande ngodonga kwelakithi kwaNongomo kamzimba umntwana nethemba lonke le indaba sithi khumu kuze kube ngokuzayo.